ngicela ukunibingelela. Igama lami nguNjabulo ngwakamakhanya. No, hayi abanye bazosifica ngendlela, abanye bazosifica ngendlela. Kuyashiwo vele umfundisi ulindwa ngeculo. Ngicela ukuthatha leli thuba ukuba ngithule itopic ethu esihlangene ngayo. Namhlanje siku-part 6 la sikhuluma khona ngokuhlobana komuntu nemvelo. Sihamba nje indaba yomuntu nemvelo ngoba inkulu, hayi inkulu impela. So namhlanje sihanjelwe igest yethu esihlonipha kakhulu, ubaba ubhuti Muzi Duma, odume kakhulu ku-TikTok ngelika Vuka Africa TV, naku-YouTube futhi nakhona uyatholakala as Vuka Africa TV, okuyena uzoba esicathulisa ngolwazi esidinga ukuthi silwazi ngendaba yethu nemvelo, ukuthi sihlobana kanjani nemvelo. Ngizocela ukuthi leli thuba ukuba ngimamukele uMr Duma. Mr Duma, sawamukela baba, njani ba? Ngiyabingelela mhlonishwa, ngibingelele nakwi-meeting nabo bonke nje abahlanganyele nathi. Siyabonga ukuthi siphinde sihlangane futhi sizoqhubeka nokucathulisana. Sawuqhubeka nje sifundisane. Ngiyabonga kakhulu. Okay, no, sabonga kakhulu Mr Duma, sabonga kakhulu. Mhlawumbe nje just ukuthi ngiveze imithetho yendlu. Lapha enzansi kunama icons awu-4. Icon yokuqala ngiyacabanga ukuthi sonke sithole right, ile yecamera. Ukuthi mhlawumbe icamera yakhe onekile, ufuna ukuyicisha uswitcha yona lapho uyipress, kumele ibe no dash. I-icon yosibili eye microphone, le engathi ilento yokusenda ivoice note efonini. Leyo icon leyo eye microphone. If ukhuluma uyiswitcha on, if usuqedile ukukhuluma uyiswitcha off, kumele ukuthi ibe no dash ukuze singezokuzwa umsindo ongemuva kwe-background. And then i-icon yesithathu eyama emojis. Mhlawumbe let's say content efuna uku-express, so uyakwazi ukuthi usende ama-emojis. And then i-icon yos-4 inama-dots awu-3. If ufisa ukuphakamisa isandla noma kukhona into ekhulunywayo, uyakwazi ukuthi uklikhe le icon bese uphakamisa isandla ukuze i-host izokwazi ukuthi ikubone. And uphakamisa noma unini, noma ufisa ukubeka umbono ubeka noma unini, kodwa kumele ukuthi uqale uphakamise isandla lesi esilapha kulama dots awu-3 bese uyanikwa i-platform. And then kuyona le icon khona u-in-call messages, khona i-icon ebhala ukuthi in-call messages. Uyakwazi ukuthi utype uma ngokuthi mhlawumbe kunento ofuna ukuyitype awukwazi ukuthi ukhulume. And then i-icon yokugcina ilento le eyokuthi uphume kwe-meeting. Namhlanje sihlangene ngayo ke indaba enkulu, ukuhlobana komuntu nemvelo. Siphendula yona imibuzo, si-add nokunye futhi saku-add ukuthinta umuntu nemvelo. Ngizocela ukuthi nje ngifunde umbuzo wokuqala. Umbuzo owagcina ubuziwe, kwabuzwa kwathiwa thina as abantu ingabe njengoba kwathiwa sizalane sande, le ndlela esenza ngayo ngabe indlela yethu yemvelo yini, noma mhlawumbe yayikhona indlela enye ethize yemvelo. So sifisa ukuthi sicacise wona umbuzo lokuthi indlela yethu yokuzalana ngabe iyona indlela esayinikwa umdali na. And then umbuzo wesibili i-astral projection ekumele ukuthi siwuphendule. Umbuzo wesithathu noma ngizocela ukuthi ngiyibambe la for ungabe sengifunda wonke. Ngizocela ukuthi ngithathe le thuba ukuba ngidlulise izintambo noma ngihand over izintambo kubaba uDuma. Baba Duma, siphinde sikwamukele baba. Ya sesihlangene ngayo itopic yethu namhlanje. Ngicela ukuthi ngibuyisele kuwena izintambo baba. Ngiyabonga mhlonishwa. Ngiyabonga mhlonishwa nokundlalela nje kamnandi kangaka nokuveza ama topics okuyiwona esagcina sizoqhubeka nawo. Yajulile lama topic yabo nje lokuqala ethinta ukulokhuza ukufika kwethu la emhlabeni ukuthi ngabe iyona yini indlela eyayibekwe umdali lena ukuthi sifike ngale ndlela esifika ngayo emhlabeni. Yazi mawuhlehla ngokomlando ufike uthola izinto ezimangalisayo ngoba iqiniso nje akuyona, akuseyona le
thina sasikade sinendlela yethu ngokwasendulo eyayihamba nenhlonipho phakathi. So indlela esekwenzeka ngakhona manje akusesiyo, iqiniso nje kufanele silibeke sinimele, akuseyona. Empeleni i-family structure yethu njena yashintsha kakhulu ngezinto eziningi futhi, hayi le yokufika emhlabeni kuphela. Yabo uma ngasutshela abantu ukuthi kunesikhathi isaba khona endulo la khona umuntu wesilisa wayengenzi njengoba esenza manje mayilokhuza mayifuna umakoti, kodwa kwakade kwabantu besifazane okuyibona ababekwazi ukuyikhethela ukuthi yiphi insizwa abayifunayo. Ufika ukuthole lo ukuthi aqalanga kunjeni na nosiko lokungenwa, futhi ufika ukuthole lo ukuthi hayi kwangeyona impoqo njengoba kwagcine sekunjalo manje. Uthola ukuthi sekuyimpoqo ukuthi hayi uzongenwa ubani, kodwa kwakuneyindlela zakhona wayeyikhethela yena umuntu wesifazane ukuthi imuphi umuntu okuyena yena afisayo yena ukuthi azwane naye or angenwe uye. Kuneyindlela zakhona kwakwenziwa ngazo, kodwa zaziba nesisoka. Kwangabi njengalendlela manje ukuthi umuntu uma ukuthi usefuna umunye mhlawumbe sekubukeka njengomuntu omubi. Kwakuba nendlela nje zesisoka njengalendlela lena yomuntu ozolokhuza okuyena ozongena uma ukuthi mhlambe kufanele umakoti angene. Kwakubekwa induku, kwakubekwa induku, zazaziwa ke induku lezi zaba. So umakoti wayehamba uthatha induku le okuyiyona yena afisayo yena ukuthi kube uyena ozokwazi ukuthi engene kuyena, ezokwazi ukuthi iqhubeke nosiko lokungena. So kwangeyona impoqo ekuthenini akangenwe yilo, wayeyikhethela yena ukuthi imuphi okuyena afisayo yena ukumuzwa ngaphakathi, amuzwa ngaphakathi ukuthi uyafisa ukuthi emngene. So indlela izinto ezahamba zashintsha ngakhona manje. Mase usubuka nokwaqala ufika ubone ukuthi hey izinto seyibheke phansi eziningi. So bengifuna ukuqala nakona futhi lokho ngoba nokuhlonipheni kahle ngokomlando wasendulo kwakuhlonishwa umuntu wesifazane. Namhlanje sekuhlonipha amadoda, kodwa umlando wangampela bekuhlonishwa umuntu wesifazane. Ube into enkulu, ubengashawa, ubengabulawa, ngangokuthi uma kuukuthi kunezimpi uyazi ukuthi umuntu wesifazane uyena okwazi ukulamulela indoda, wayemthatha embeke ngemumva bese ethi ncamele ukuthi kubulawe mina kunokuthi kubulawe le ndoda. Ayijika amadoda ahambe engambulala umuntu ngoba ehloniphani umuntu wesifazane. Wayengashawa ngoba kwathiwa kuzodinwa uma unomkhubulwane. Wayinto enkulu umuntu wesifazane la eAfrika. So nje izinto manje seziye ngokuguquka, noma uyiveza sebevele bethuka abantu ukuthi hayi ngeke lento lena nisho ayikho. Nakhona ke la ekufikeni kwabantu ke nakhona kube into kanjalo ke nakhona ukuthi indlela okuyiyona lo kwakuyeyethu iyagcina ifile seyingasaqhubeki ngendlela yethu ngokufika kwabacindezeli. Kodwa ke leyo ke ibulawa abacindezeli leyo ukuthi kushintshe kulokhu indlela yokufika kwethu emhlabeni. Abacindezeli ke abasibulele. Bengisahamba nje phambili ngisaveza ngokomlando wethu omdala kulokhuyana, sesingena kukona ke lo kade kubuziwe. Sibulewa abacindezeli, indlela abantu abafika ngayo emhlabeni akuseyona. Khumbula ukuthi ukuze kuzoba khona umntwana la kuthina ngokomlando wasendulo kwakuba khona izalukwazi nasegcekeni futhi kwakuyizona ezasikade zimele lo msebenzi loyo, nabantu abathile ngisho njalo abakhethekile ukuthi bazomela lo msebenzi lo ngokwasegcekeni. Yonke into futhi eyihamba nani nokuthula nenhlonipho, ngoba kwakwazi ukujula kwemvelo ukuthi imvelo inokuthula. So nengane mayifika futhi kufanele ifike kephi, kufanele ifikele ekuthuleni, uyabo. Namhlanje uma ubhekisisa kahle izingane zifika kephi, zifika ezibhedlela, kodwa ngokomlando wethu wangampela kwakufanele ukuthi ingane ifikele ekuthuleni. Nakhona futhi kwakuba khona izalukwazi lezo, nakhona futhi ezayiqeqesheke ngendlela yokuyingcolisa ngokwakamoya. Namhlanje ingane la ifika khona ezibhedlela usuke yoyisebenzela ukuthi ubekade ephila kanjani kwakhe, ubekade enzani, omunye mhlawumbe uyayithakathela, unesi phela umsebenzi kuyena angani. Kanti thina lokho kwethu kwakhamba nerespect.
abenza lo msebenzi kwakufanele kube abantu abakhethekile bengcwelisi nendlela futhi ingane okwakufanele ifike ngayo kwakufanele kube ifikele ekuthuleni. So uma ucomparisa okudala nokwamanje ufuka ukubona ukuthi silimele kangakanani. So ingakho kuya kuthole engathi ezinye zezinto ziyaye zihambe bese uyabona ukuthi hayi ngeke uma ubhekisa izizukulwane esikhona manje nesidala kunomehluko akufani. Ingoba vele nangendlela ekufikwa ngayo emhlabeni ayifani. Njoba sengisho yonke into eyayukuthula namhlanje ubona ingqoko ingaka emhlabeni vele sifikela kwingqoko ebhedlela lapha ya kuyale nale ingane zithinta umuntu osuke engahlambulukile ngendlela yakhona ngesintu angani uyabo. So kahle okusho ukuthi ingane mayifike lapha emsindweni kodwa kwakufanele ifikele kephi ekuthuleni. Nomuntu futhi kwangasondeli nanoma ubani wayihlambuluka azingcwelise kodwa namhlanje ingane isithintwa inomuba ngangokuthi la yikhona ngokwesintu kwangafanele ukuthi kungene nanoma uba kodwa namhlanje emakliniki kuyayithintwe nombani kungena nombani kukhona bonke abantu abanemoya abawukuthi nokuthi yonke leyo nto leyo iyasilimaza thina ngokwakamoya. So indlela yethu nale esikuyona manje ayifani hlobo. So ingakho ngisho ukuthi cha indlela okuyiyona isifika ngayo emhlabeni akuyona ile eyasendulo. Yiloko ebengifuna ukuvesa ukuthi cha ayifani njengoba seke sengichazile ukuthi yini enomehluko. Okwethu kwakhamba nokuthula. Lokhu kwakade khamba nechaos. So ngicabanga ukuthi uphendulekile obebuze lo mbuzo ukuthi indlela ingane seyifika ngayo la emhlabeni kusayiyona yini o remove umehluko between le yasendulo neyamanje. Cha akusayona. Qiniso nje linjalo. Angifuni ukugxila kakhulu ngalolu daba ngoba lujulile. Yabo nje ubungibona ngiyazama ukusikelela. Ngishaya isoka lento lena ngikaphezulu. Ngoba mangase kuthiwe siyajula ngempela nangendlela yokufika wayikade ifika kanjani into ejulile engengikwazi ukungena kuzona angisheshe ngigqume nje ngibaleke emhlonishwa. Ngiyacela ukuthi mhlambe siqhubeke nomunye umbuzo ngingaze ngingene la engafanele ngene khona. Hayi sabonga kakhulu baba. Hayi kucace kahle sabonga kakhulu. Yona ijulile indaba ngoba kuningi sekushintshile. Kuningi kakhulu sekushintshile but kuyezwakala mhlawumbe angazi endlini before sidlule kumbuzo noma kwesihloko lesi ngabe ukhona necomment noma ukhona ofisa ukuphefumula ngosekukhulunyiwe kodwa ke ngabe ngiyasibona isandla nasi sivele okay yes sibingelele sakwamukela mamosa sakwamukela ma sanibonani njani ekhaya? Hayi ngicela ukubuza siyaphila ngicela ukubuza nje ubaba la umuzi wena Njabulo ukuthi hey naze ngafisa engathi mhlawumbe ngabe nami ngilwazula uthathaphi lo baba ulwazi lungaka nangangidlulisela lapho nje ngasamnyeqosi ngabe ngiphumela kancane kodwa nje ngiyafisa ukwazi ukuthi ulwazi lungaka ulithathaphi esikhathini samanje ngoba phela ukuningi bethu asisazi lutho kodwa liyazwakala into ebekayo. Ngiyabonga. Okay. Hayi sabonga ma. Mr Duma nangu mayebuza ukuthi ulwazi olungaka uluthatha phi? Hayi ukunaka nje izinto akukho kuthini. Siyayisinake nje izinto naka moya futhi noma ufundiswa utshenwe izinto ubambe ukubamba nje lapha nalapha. Hayi siyabonga kakhulu hayi siyabonga futhi siyabonga nawe manazi izandla siyabonga nokuthi nokukhulunyayo kuyawakha umqondo ngoba phela into imikhulunyo uyayizwa ukuthi hayi le iyayakha isense le iyona ngisho igazi lakutshela no siyabonga kakhulu siyabonga kakhulu ngombuzo obuzile uyicompliment enhle futhi nekhombisayo ukuthi okutholayo lana kuyakuphilisa siyabonga kakhulu. No babuduma shothi mhlambe singadlulela kumbuzo wesibili lo okhuluma ngeastral projection kahle iyini iastral projection umbuzo wesibili loyo nawo owasala sangakwazi ukuthi uqedelele ngicela ukuthi ngithathe lithuba ngibuyisele kwena again intambo baba.
Asibonge futhi hey wayithinta indaba astral projection yo yabona ke manje lena iyatrenda ko TikTok unabelungu abayifundisayo phunywa kanjani emzimbeni ziningi izinto ezikhona nge-astral projection ukuthi iyini abo abantu nje baningi nabayebengithinte nami hawo manje mangifisa ukuphuma emzimbeni ngizophuma kanjani emzimbeni nami ke ngilokhuze ngizama ukuthi ngizama ukuchazela umuntu lapha nalapha ukuthi hayibo ijulile lento njengoba thina siyibona cause abantu abaningi abayiqondi i-astral projection ukuthi iyini nokuthi ijule kanjani nobungozi nje bayo ukuthi inobungozi obungakanani uma usuke uyenza uzozenzela wena kodwa ke ngizoqale ngiveze ubuhle kuqala bayo ngoba phela vele i-astral projection iwulwazi lokhokho nobaba mkhulu bethu basendulo ngoba okhokho bethu basendulo bebengenawo ama-cellphone bebesebenzisa yona kakhulu isetshenziswe kakhulu i-astral projection kahle kahle imvelo masikhuluma ngokweqiniso ngithe ngizoqale ngiveze okuhle kodwa ngizoliveza uhlangothi olubi kwangizozame nje okwamanje ngiqale ngiveze okuhle ngayo nokuthi iyini isukaphi because abantu abaningi bayibona ngoba isivela ku TikTok abayazi ukuthi into ebikade ivele ikhona lena futhi beyikhona kubantu abansundu khumbule ukuthi obaba mkhulu bethu bebephiwe ihlola kamoya okuthiwa i-third eye yayivulekile i-third eye yabo bese sekuzoba ke ilesi sithunywa ehlezi sikhuluma ngawe esiwumoya ngoba phela siyayisikusho ukuthi umuntu umoya lo umzimba igobhozi leli so umoya ke mdala kade waphila usuphile endaweni eziningi njengoba ungibona nje mina akumina leni ngibonayo kodwa nibona umzimba wami mina kahle kahle ngumoya kahle kahle mina so le astral projection ke ibeyenza ukuthi obaba mkhulu bethu bekwazi ukuthi becommunicate bebodwa bebekwazi futhi ukuthi bekwazi ukuphila nanoba yikephi khumbula ukuthi ngaphansi komhlaba kuyaphilwa kunemizi khumbula ukuthi emkhathini kunemizi khumbula ukuthi saye sawuveza umlando ukuthi even nalana kunamanye ama dimension esinawo akhona kunenye impilo ewumoya so ile lo moya ke lena lesidalo esiwumoya bebesebenzisa sona kakhulu okusho ukuthi okhokho bethu bona ngeastral projection bekade benza kanje umezo ukuthi manje sengifuna ukuyovakasha ngaphansi komhlaba ubevela lale bese yaphuma emzimbeni bese sesibona ispirit sakhe sesilapha ngaphansi komhlaba afika phili uma kuukuthi ufuna ukuyovakasha kwamanye ama planets ubekwazi ukuthi alale siphume ispirit sakhe ahamba ayophila lapho aphila uma esefuna ukubuya futhi ubekwazi ukuthi aphinde ayibuyele futhi esebenzisa lo mzimba wakhe wakamoya so kahle kahle impilo yangampela umoya le umzimba wethu lo so okhokho bethu bebekwazi ke lokho ingakho futhi bebekholelwa kakhulu emaphupheni bazi ukuthi ayikho into ebizwa ngokuthiwa yiphupho uma usuke ulele usukuphila kwezinye indawo into osukuyibona uyiphupha yenzeka ngampela loyo nto so into kahle osukuyiphupha kusuke kuyinto esuke yenzeka ngampela nalabantu abathakatha futhi bayakwazi kuthenini bethwebula abantu ngezilwane uthole ukuthi umuntu uzophupha engeyedwa ebusuku mhlambe bebabili uma evuka avuke hayi sekukhona esekusolo ukuthi awungeke bengikade ngilele ngingedwa kodwa why nginjena ngiyiphuphile lento ebusuku yenzeka kodwa bengayitsheni yenzeka ngampela kanti manje ubengayiphuphi ibeyenzeka ngampela so impilo yangampela yile yasebusuku yokulala yona impilo ereal abanye abantu bayakwazi kufike idalwa zibanikeze izinto ezithile ebusuku abanye bayakhishwa beye ngaphansi emanzini abuye umuntu ebusuku izinto ziyenzeka nje eziningi ngoba iyona impilo yangampela leyo so okhokho bethu ke yaqala bekwazi ukuthi bephume emzimbeni nanoma yinini kwahamba ke deni ke la ngokusithela ke lolu lwazi leyo ngenxa yokucolonizwa ngokusithela kwezinto zethu kodwa i-astral projection kwakuwulwazi lo baba mkhulu bethu babephiwe yona babekwazi ukuphuma nanoba yinini behambe beye noma yikephi futhi noma belele futhi ebusuku bekade yenzeka i-astral projection so kahle kahle i-astral projection indala la kuthina imvelo ngokwethu inganyelo ke nayo inganyelo yisidalwa isidalwa esingamele indlovukazi futhi nayo leyo ndlovukazi leyo ibizwa ngokuthiwa abanye idume kakhulu kwezinye indawo ngomama uAmo makhulunywa ngomama uAmo abanye bathi umama uNolibali
khumbula ukuthi leso sidalwa leso sifike sibe nonomkhubulwana nomoyi iyona ke lenkosazana engikhuluma ngayo ilena etholakala laphayana ekujuleni kolwandle enosimo eyisimo seselento lena sikantomfishi isimo sayo isaround eyinkanyezi ezu7 leyo ndlovukazi leyo iyona ke engamele iastral projection na khumbula ukuthi la ndlovukazi futhi ingamela izinto ezu2 ingamele yona iastral projection iphinde futhi izongamela ukukhuza iphepho ngokwakamoya obabamkhulu bethu nje uma kuukuthi kwakade kunesphepho bebememeza yona le ndlovukazi beshaya amakopi beshayina negubhu ibebekwazi ukucontrola iweather obabamkhulu bethu isiphepho isihambe kade kunomoya nje omkhulu kuze isiphepho bashaya amakopi babememeza yona le ndlovukazi iwumkhuzi futhi wephepho ngokolwazi lethu lwasendulo ayigcinike lapho iphinde futhi kube yiyona esebenza kakhulu kwilento yeastral projection ngoba futhi le nkosazane irepresenta ithunzi lokufa umuntu nje meshona edlule emhlabeni iyona le nkosazane engamele lokho ngokwasemkhathini ke le nkosazane isebenzisana nemimoya yomkhathi eqhamuke elangeni idume kakhulu abanye bayibethi amajaji idume nje lo moya leyo ngelento lena ngamagama ahlukahlukene kodwa imoya lena yomkhathi lo nkosazane isebenzisana nayo ke kwezinye indawo kuthiwa abahlangabezi idume kakhulukazi ngobuNazaretha nje ekhulunywe ngabahlangabezi umuntu mesezoshona abahlangabezi yeso yilezo idalwa ke lezo le nkosazane ibambisene kakhulu ke nalezo idalwa lezo zomkhathi yebo iyona ke engamele ithunzi lokufa iyona eyayingamele kakhulu iastral projection njengoba abantu babekwazi ukuphuma emzimbeni bebekwazi ukuthi beconnecte ngokwemvelo nayo le ndlovukazi so bebekwazi ukuthi begadeke kahle ngizama ukuchaza bekunemoya ebekiwe ekwazi ukuthi igada abantu kwiastral projection akuyona into ozovela ulale manje uthi uyayenza wena ngoba uzoyenza okay fine yenzeke kodwa uba nenkinga yokuthi umoya wakhe awugadeki kanti uma kuukuthi imvelo uyakwazi ukuthi ugadeke kuba nezwi elikhulumayo la emadlebeni akho likutshene eksenini phuma kanje noma usuphumile futhi ilona elikubambayo likunyuse likuyise lapho or liyokubonisa lento ekufanele uyibone or uyonikezwa leyo task leyo ekufanele ukuthi uyenze ukuthi uzoyenza ukuthi manje ufundiswe leyo nto osukufundiswa yona so inganyelwe inemoya eyingamele iloko ebengifuna ukuveza ukuthi akusiyona ukuthi uzovesa edane nje uvela usukuyenze unganganyelwe umoya njengoba abantu sebefuna ukwenza manje baningi ke abantu asebeshonile bebulawa iastral projection baningi abagula ngamakhanda futhi engibaziyo abaguliswa iastral projection baningi futhi abanye ngangibakhuza ngithi yeke ufuna ukwenza lento ngoba uzoba nenkinga ayiyona umdlalo lento idinga ekuthenini wenze njani idinga ukuthi lento lena ugadeke kungayenzi ngokufisa kwakho yebo ke iyenzeka uyakwazi ukuthi uthathe lemculo yabo lena abayenzayo abathe emvelo kodwa kunemculo nje yayo ifrequency yayo then bese baya meditate ke then bayakwazi kuyenzeka futhi uyaphuma nje emzimbeni ulokhu izama lento ugcina uphuma emzimbeni kodwa ingozi la ikhona awugadekile ngokwakamoya iyona ngozi ke lapha ikhona okusho ukuthi uzovelelwa noma ngabe yini ngokwasemoyeni and umzimba wakho futhi awuphephile ngoba ngale nkathi usukuphumile emzimbeni kunezinye imimoya ekwazi ukuthi isebenzise umzimba wakho ingene kuyona so eyiningi labantu ke bashona kanjani bashona ngokuthi athole ukuthi umuntu uthi useyabuya umzimba wakho ususetshenziswa yini ususetshenziswa ezinye idalwa zobumnyama uyabo uthole ukuthi kwagcina nje kuthiwa ubani washona kade elele kanti ubenza lezi zinto zoma astral projection kakhulu uyabo so ingozi astral projection ayiyona ile ndlela thina esibuka ngakhona manje nesesichazelwa yona ku TikTok nangale ndlela abantu asebenza ngayo ukuthi bayakwenza bayaphuma bakwazi ukuphuma emzimbeni uyagadwa inemimoya yakhona eyingameli ukuze uzokwazi ukuthi ungabi nenkinga ngoba if ukuthi awugadiwe ngeke uzulaste u7 years uyenza ngineshow yalokho awukwazi ukulasta 7 years akuyona into okufanele ukuthi uzenzele yona ngoba if uzozenzela wena ngeke uzulaste kuyona ngoba hamba ube nenkinga ngoba ibucayi kakhulu kufanele kube khona imoya ezokwazi ukuthi igade
So abantu beke bezwe ukuthi ukuphuma emzimbeni or wakwaphuma emzimbeni bese beyitshena ukuthi hayi into ongayicha. Omunye uza kubuza ukuthi ngifuna ukuyokhuluma nabantu abangasekho ngizoyenza kanjani astral projection. So astral projection iyinto ejulile kakhulu, akuyona ilento esicabanga ukuthi yona thina ucathi uzovela uyenze. Uyagadwa unikezwe leyo task, unganyelwe imoya ethile ukwazi ekuthenini uluseke kuyona. Yes, akuyona into olala uvela uyenze. Kodwa ke kona obabamkhulu bethu babekwazi ekutheni kubona kuyenzeka. Kungani yayikwazi ukuthi yenzeke kalula kobabamkhulu bethu? Ngalezo ikhathi imimoya yobumnyama yayingakabi iningi kanjena, and futhi okhokho bethu bebeqhumene nemvelo, bebedla ukudla kwemvelo, bebe clean. Namhlanje into esidayisayo thina ukuze noma iastral projection sizoyenza sisheshe sibe nenkinga ingoba ukudla sesikudla akusekona ukudla kwemvelo, and futhi thina asisaconnectile nemvelo. Obabamkhulu bethu babe connectile nemvelo, futhi obabamkhulu bethu babedla ukudla okuhate, futhi obabamkhulu bethu babe imemezi idalwa okuyizona zona zeqiniso zaseAfrika ezazingamele zabagadi babekholelwa kuzona, babeyiphila zazi usiko mpilo. So babe connectile nemvelo kakhulu, ingakho ke babekwazi ukugayideka kwakuyinsakavukela astral projection ngoba babegadekile. So thina into efike yashayile ukuthi asisagadekile thina, imimoya okuyiyona yona ebekiwe isiyaqhela kuthina okufanele ngabe isigadile ngenxa ke yokudla esikudlayo nangempilo esesiphila nangokucolonizwa, ngoba konke lokho kwethu kwala eAfrika kwabizwa ngokuthiwa kwamademoni. Ingakho ke sesifike kulesikhathi la khona lezi zinto lezi noma kuyezethu ziyingozi. Iloko bengifuna ukucacisa kakhulu ngoba abantu bake bezwe nje ukuthi hayi vele kwakuulwazi lethu sesizoyenza kalula lento, akusafani njengasendulo. Manje lento sekufanele yenze njani? Sekufanele ibe isiphiwo, uphiwe yona, ngoba mawungaphiwanga yona uthi uzoyenza ngoba ukuthi yenzeka yayenziwa ubabamkhulu bethu basendulo, uzofika ugaxele kakhulu ngoba ngekuze ukwazi ekuthenini wena ugadeke ngokwasemoyeni, kanti kufanele ugadeke ngoba iningi imimoya ekhona nemzimba wakho usuke ungaphephile futhi. So kufanele umzimba wakho ugadeke, nawe futhi ngokwakamoya kufanele ekuthenini ugadeke. Angazi noma mhlambe bakhona yini abangafisa ukubuza mayelana neastral projection. No, hayi sabonga kakhulu Mr. Duma. Ya kubuye ngathi hayi azikho izandla eziphakamile. Mhlawumbe ngicela ukuthi lethuba ukwamukela abasanda ngena. Mhlawumbe mengokuthi bahlushwa amakhamera lapha enzansi khona i-icon engathi pink enecamera, uma uclick yona mhlawumbe if ukuthi mhlawumbe let's say ufuna ukuyicisha icamera njengabanye, le icon o number 1 nje uma uclick yona. Sabonga kakhulu. Yeah, enye icon I mean mufuna ukukhuluma uclick i-icon yosibili microphone, mungakhulumi uyiclicka off, kumele ibe no dash. No Baba Duma, ngiyacabanga ukuthi ku right. Singaqhubekela phambili komunye umbuzo, angiyiboni izandla. No hayi bengisafuna ukuthola imibuzo nje mfowethu. Bengisafuna ukuthola umbuzo nje, ngisaqhubeka ngikaqedi mina. Hayi kubuke ngathi hayi kusathulekile Baba Duma, hayi mhlawumbe singagijima nayo siqhubeke nayo le astral projection. Awakabi khona umbuzo. Bebengagcina ukwenza lento eastral projection or ukuthi besebenzise kakhulu lokwakamoya. Khumbula ukuthi ngake ngakuveza lokho ukuthi kahle njengoba sikhona lana kunezilwane ezikhona eziningi kakhulu esingakwazi thina ukuthi siyibone, esinazo esiphila nazo lemhlabeni. Cishe abantu abakwazi ukubona lezo zilwane yingane ezincane, ziyakwazi ukuthi zona zibone lezo zilwane. Zihlukene ke igaba ezimbili lezo zilwane, kukhona ezinhle eziza ngobuhle, kukhona futhi nezimbi. Obabamkhulu bethu ke lezi zilwane lezi bebekade zona beyibona, okusho ukuthi isiphiwo sethu kwakufike kube yini iastral projection, ilento yokuphuma emzimbeni. Uma siphuma ke lemzimbeni sisuke senza or sivakasha kule mpilo yethu yakamoya. So iastral projection yayikade irepresenta impilo yakamoya, njengoba sake saveza ukuthi impilo kahle uyumoya. So thina siqhamuka emimoyeni. Yes, so iastral projection yona yayikade irepresenta ke umoya. Ihlo leli elibizwa ngokuthiwa i-third eye yayikade irepresenta impilo leyilwane.
khumbula ukuthi siuvezile umlando kuloko okudlula ukuthi abantu baqhamuka emanzini beyilwane umhlaba wabuswa abantu beyilwane beqhamuka ke beqhamuka emanzini siuchaze kakhulu umlando so lezo izilwane ke azikahambi ngoba umhlaba nje ugadwe izidalwa ezihlukahlukene ngeke ngichaze kaningi ke ngoba abantu bazi ukuthi umhlaba ugadwe izingane zabelungu ezimhlophe ezinezimpiki ingelosi cha kulona iqiniso uma sikhuluma ngabagadi bomhlaba sikhuluma ngezidalwa or izilwane ezihlukahlukene so njengoba silana emhlabeni kunezidalwa eziningi ezihlukahlukene ezingafani nathi eziyilwane ngehlo ke elibizwa ngokuthiwa i-third eye lona lakamoya enye yegift futhi umuntu ontsunda yenayo kodwa yona yayikade irepresenta impilo leyilwane okhokho bethu bebekwazi ukubona izidalwa lezi ezingabona yilezi zidalwa esake sakhuluma ngazo ezibizwa ngama aliens nezidalwa ezinye ezingabona bebekwazi ukuthi bona obabamkhulu bethu beyibone lezo zidalwa lezo ngiyebona isandla kukhona isiphakamayo ngiyacela ukuthi nje asale sengilinda ngigoqe nje mfowethu ngoba vele sengiyayigoqa bese ngiyasidedela so injalo ke obabamkhulu bethu bebesebenzisa i-third eye ukuze bekwazi ukucommunicate nezidalwa eziyimimoya bekwazi ukuthi beyibone bona ubaba ke uTrado Mutha ukhulumile kakhulu ngalowo mlando ubekhuluma kakhulu ngezidalwa uyichaze kakhulu kuuthi ke abantu ngalezo ikhathi abamnakanga kodwa uyikhulume kakhulu baba uTrado Mutha ngalowo mlando ezishilwane ezazikhona wayekhuluma ngemkhovu wayekhuluma ngama chitawure wayekhuluma ngomantindane wayekhuluma ngama aliens ama greys wayekhuluma ngezidalwa eziningi ezihlukahlukene ezikhona lemhlabeni ngoba kasisodwa njengoba sikhona thina siyingane ke thina sayizolo siyintuthwane obabamkhulu bethu basendulo ibona esiqhamuka kubona nakhona kwangebona abantu kwakade kuyilwane ke kuthiwe ke kodwa thina imimoya uma sikhuluma nje ngokuthiwa umuntu ungenwe imimoya usuke engenwe lowo muntu kusuke kuyidalwa lezo ingafani nathi yebo kusuke kukhulunywa ngempilo la khona isayilwane ingakafiki le bantwini ngicabanga ukuthi ke ngicela ukuthi ngivale la sengayidedela le mbuzo bese ngenzela ukuthi ngigoqe. Okay, no problem. Sabonga kakhulu Mr. Duma, sabonga kakhulu. Yeah, isandla ngisibonile esa Mr. Gumede. Yes, Mr. Gumede. The floor is yours, baba. Ngiyabingelela kakhulu bantu benkosi. Bengithi ngizama ukungena ubabuduma engakadluli kakhulu kule ndawana la ekhuluma khona ngabantwana ukuthi abantwana kuphela abakwazi ukubona impihlakalo yakamoya angazi noma ngifuna ukumchallenge yini noma ngifuna ukuphikisana naye yini kodwa ngicela ukubuza ukuthi ukholwa kangakanani babuduma ukuthi abantwana laba esibazalayo namhlanje ukuthi basenawo lowo moya lokho ngikuthatha ekuthenini njengoba udlula esihlokweni sabantwana indlela abazalwa ngayo abantwana namhlanje nendlela nendawo abafikela kuyona nokudla abakudlayo ukudla esibanikeza bona abantwana thina abazali banamhlanje lamathini laba obisi nani lokho sibanikeza kona nalezi abafundzwa zona awukholwa yini ukuthi kungenzeka nehlo labantwana bakabe esibazalayo nabo ihlo labo likamoya kungenzeka liphazamisekile ngiyacela ukuthi kungazwakalise ngathi ngiyakuphikisa babuduma kodwa ngiyabuza ukuthi ngeke yini kwenzeka ukuthi seliphazamisekile kwalona ihlo labantwana abavela bengenacala ngenxa yohlobo lokudla abathi bevela bebekudla compared to abantwana bakudala ababengakudli lolu hlobo lokudla ngicela ukuma la. Okay, no sabonga kakhulu Mr. Gumede. No sabonga kakhulu baba Gumede. No kubalekile vele ukuthi ucomment ngendlela ofisa ucomment ngayo ubuze ngendlela ubuza ngayo even nokuphikisa ngoba phela in the end inhloso ukuthi sikhulisane ngolwazi sonke. So ngicela uthathe intambo ngiyibusele kubabuduma babuduma the floor is yours baba.
Siyabonga, umbuzo omuhle kakhulu lona, azi ngiyahleka ngoba sike sathi ukuyithinta nje elokhuzeni sikhuluma egroupini indaba ebuzwa manje. Cha, ilento mase kuthiwa sikhuluma iqiniso, uma uzocomparisa indlela izingane zakuqala ezazikade zibukhali ngazo ngokubona izinto nezamanje, kunomehluko kakhulu. Yini edala lokho? So ngiyamvumela ubaba mesho ukuthi kungenzeka ukuthi ezikhona manje ayisakwazi ukuthi zibambe njengalezi zakudala ngenxa yokudla ezidlayo. Kodwa ke ngifuna ukuveza enye into okuyiyona ke abasilimaze ngawo kakhulu abelungu ukuthi yini singakafiki ekudleni. Ingane ke ukuze kufike lapha abelungu basakhele lento yokuthi ingane uma isizaliwe yatholwa kufanele ihambe iyojovwa ekliniki. Bayiqala nje zisuka incane siyagonywa, igonyelwa imigomo, ilabe ibulala khona ke i-third eye lapho. Iqala lapho ukuyibulala i-third eye yengane. Ngale nkathi beyifaka lemjovo lena beyijova bethi bayilapha kahle basuke bengalaphi. Ngixolisa ukusho lokho. Bengithi ngifihlile lento angiyivezi kodwa sekuyangiphoqa ekutheni manje ngiyiveze. Hayi abasuke bengalaphi kahle basuke bebulala ingane. Obaba mkhulu bethu bebekwazi ingane ukusurvive bengakafika belungu. Even ungahamba uye inganeni zamarasta manje ayijovi kodwa aziyakwazi ekuthenini zenze njani ziphile. Kodwa le ukujova kuyisystem okwakwenzelwa kona vele ukuzobulala i-third eye yomuntu nokuzobulala amandla omuntu bese abancane. Okusho ukuthi izingane thina sithunjwa zisancane. Anguchazeke umjovo ukuthi wenza kanjani. Umjovo ke ucisha ufane njengephilisi. Uma ususebenzise kakhulu umzimba uyawungcolisa. So ngale nkathi beyijova ingane basuke benzelani? Basuke benzela ukuthi umzimba wengane bangcolisa i-DNA kahle. Njengoba ingane isingcola i-DNA yayo okusho ukuthi angeke izisakwazi ekuthenini iconnecte nomoya kakhulu, ngeke isakwazi ukconnecta nemvelo kakhulu. So umjovo wakhelwe ekuthenini uzobulala i-DNA yengane. Akuyona into enhle, isystem esakhelwa yona belungu. Kodwa nakhona ke ezinye zezindlela abasibulala ngazo ukubulala ingane ezincane. So ubaba ngiyamvumela kakhulu, ingakho ngimfakazela sengilikhipha ke iqiniso ukuthi hayi vele ezikhona manje ngeke zize isafika einganeni zakudala ngoba vele bakubulala ufika belungu. Hey sabonga kakhulu babuduma wayicacisa eyacaca ba. Hey angabe ngisangena kona kakhulu emjovo bengithi ngifuna ungena, hayi angabe ngisangena kuyona but hayi sabonga kakhulu. Ngena mhlonishwa ngena. Hayi ngena mhlonishwa ukhululeke. No, akuqinisekile ngoba phela nami ngangihlezi ngikhala ukuthi yindaba kuloku ingane zethu thina sibamnyama kumele ukuthi ziloko ziyogoma lokho kugcizelelwa thina kodwa umuntu abheka kwezinye inhlanga azikunakile kakhulu lokho yabo. But ke hayi no kuyezwakala babuduma kuyezwakala. No hayi asibambi la. Ngibona ezinye izandla babuduma la. Ngizoqala ngomama Mamosa bese ngilandela ngomama Lindiwe. The floor is yours. Ngibona isandla. Angazi noma ivulekile yini microphone nazoke. Oh, hey bubhuti wami ngiyanizwa. Ngiyawuzwa lo ijulile le ndaba. Kodwa ke kunento engicela ukuyiphawula la. Uma ngabe mhlambe nginephutha futhi nizobe lisenangilungisa. Kodwa ubaba la uDumi uyakhuluma nobaba lapha phezulu bobabili bathi lezi ngane azisafani ingane zakudala. Yebo ngiyavuma. Ngiphinde futhi ngiphike. Kungani ngiphika na? Ukusekela le nkulumo engiyikhulumayo. Noma sebeyijovile le ngane. Kuye kube nale ngane le ithi noma isijoviwe ngathi ifuna umjovo. Ikhali isuke ibona into uma wengane umengenyawo. Uyibona ingane ukuthi izingi imizimba lo uyathuka ngathi kunento ethusayo eyibonayo noma ngabe beyihlabile esibhedlela. Ekuchaza ukuthi ke ikhona lesi siphiwo esikhona noma bengayijova lengane kodwa ngomusa ngoba nesiphiwo samathonga kubo or ngendlela azahleke ngakhona iyahlula lo mjovo ikhala ingane. Ngicela ukuthi ngehle ningidlulise futhi mangabe kunephutha.
Hayi siyabonga kakhulu siyabonga kakhulu. No, hayi kuyenzeka vele lokho ngoba ngisho nakubadala nabo bakhona ukuthola ukuthi basenaso isiphiwo ungafunga ukuthi abantu bakudala bengakavaleki ilentuza isolamoya, so kuyenzeka lokho nangokuqina kweziphiwo zabantu. No ngiyakuzwa mina mangibuzwa kahle impela liyatholakala ipoint. Siyabonga kakhulu no sesingadlulela kumbuzo wesi4 uthi kushuthi khona wa comment ku YouTube lapha emva kwe class lethi langokudlule ebuza indaba yokuthi njengoba kuthiwa savile emanzini unokuthi asale somewhere because ubona ukuthi why pho singakwazi ukuphefumula emanzini if ukuthi savile emanzini. So ubefisa ukuthi athole incazelo lapho ukuze akwazi ukuthi ayikholwe kahle leyo ukuthi umuntu wavela emanzini. Mhlawumbe ukutheni uphefumula ababuduma lapho mhlawumbe ukuze agculiseke umbukeli wethu kwa YouTube lapho. Siyabonga, umbuzo omuhle kakhulu lona. Kodwa ke isobala nje lento impilo yasemanzini nempilo yangaphandle yimpilo ezimbili ezingafani. Kunendlela zakhona nemoya yakhona ekuyiyona yona esuka ikuvikela njengoba noma sesila ngaphandle futhi kunendlela yakhona esikwazi ukuthola ngayo ukuphefumula. Bese sekuzoba futhi ngilinganise njengengane encane. Ingane encane esibelethweni sama wayiqala emanzini angithi. Kodwa isuka inendlela yokuphefumula. Igma wayo idevelopa kodwa kusuke kunendlela yokuphefumula. Uma isiphumele ngaphandle futhi inenye indlela yokuphefumula. So kanjalo ke nasemanzini futhi kunezimfihlo zakhona abakwazi ekuthenini yenzeke bekwazi ukuthi usurvive ngakhona. Mawusu usuphumela ngaphandle futhi uphinde futhi uzongenela kwenye impilo phinde kube khona nendlela yakhona futhi yokusurvive. So yonke indawo inendlela yakhona yokusurvive. Bengifuna ukumenzela nje ngento esobala ngelento lena ngomntwana mase sibelethweni ngoba nokwakheka komntwana uqale amanzi esibelethweni angithi. So kufanele ujuleke nawe ungasafuni ukukholwa yinganekwane. Kufanele ubone okusho ukuthi okay amanzi ayakwazi ukuthi adevelope umuntu. Angani igama elithi umenzi. Uma sikhuluma ngegama elithi amanzi lisuselwa kumenzi. Then kwase kuba khona igama elithi amanzi umenzi okusho ukuthi amanzi ayakwazi ukudevelopa okungekho kube khona aya creator masithatha ngalolu limi lokuhamba aya creator yes awumenzi amanzi angani uyabo. So yonke into isiqalo ekhona ngisho abantu yonke into iqala emanzini. Bengilinganisa nje ngalabantu laba komntwana mayisuke sesibelethweni angani uyabo nalapha eqaleni ke futhi ngabantu bokuqala kwaba yisemtingiki kunendlela yakhona abafika ngakhona uma bekhafulwa futhi amanzi kunendlela yakhona njengoba siphila la emhlabeni. Nengane futhi njengoba uyibona iqala emanzini nayo kunendlela yakhona yokuphefumula. So yonke into inendlela yakhona. Ngicabanga ukuthi uzophenduleka ke uma engakholwa ukuthi abantu baqhamuka emanzini. Mesafuna ukukhola istory sokuthi bakho indoda yomlungu yabaphefumulela okuyinganekwane yase Europe. Hayi icace ba. No hayi ngiyakholwa ukuthi hayi izofika kahle iyazwakala iyazisho nje. Sabonga kakhulu babuduma. Ngiyacela mhlonishwa ukuthi nginabe ngalolu daba ngoba liyangithinta kakhulu. Ukuthi waya belungu bakha lezi inganekwane lezi ukuthi besithumbe bezosicolonize ngazo. Bayazi vela belungu ukuthi uma umuntu umfundisa into engekho nengakaze ize yenzeke lo muntu loyo usuku umbeke ebumnyameni. Yabona ukwazi information engelona ufihle information okuyiyona. Uma uhlele information engekho engelona iqiniso usuku uhlele ebumnyameni. Kahle abelungu bebefuna ukuzosicolonize ukuze singeke sikwazi ukuxhumana nani nemvelaphi yethu nanezidalwa. Khumbula ukuthi inyoka eAfrika yayirepresent iwisdom. Labona bathini irepresentani irepresenta usathane ubudimoni. Angani uyabo khumbula ukuthi futhi lana eAfrika owethu uNkulunkulu waye umoya engabonwa wayengadwetshwa ingakho obaba mkhulu bethu bebehloniphani abaprofeti ngoba lo moya bebekholelwa ukuthi umbatha abaprofeti bese benzima ngaliso. Sihlale nabo abaprofeti ebembethwe ilo moya kaMdali ngoba yena usebenza imfihlakalweni umoya. Angani uyabo. So hayo ukuthi uNkulunkulu uyindoda yomlungu. So abelungu bona bathathe into yakamoya bayiconverta bazocolonize ngayo abantu.
bafundisa abantu ukuthi indoda yomlungu uNkulunkulu uGod yaphefumulela abantu yabakha bakhuluma zonke lezi story yabuye yacashelwa uNkulunkulu yambheka uAdam noEva Adam kuphi na akuyena uNkulunkulu waseAfrika loyo owaseAfrika uNkulunkulu awukwazi ukumcashela ucashela kanjani umoya so ngizama ukuprovela umlalelo ukuthi cha lesa story esinikezwe zona belungu sithunjiwe ngaso siyinganekwane ngoba owethu umdali awukwazi ukuthi umcashele owaseAfrika kodwa lo wabo indoda yomlungu uGod yabo owethu umoya uyacashelwa bakhuluma zonke izinto ezazingelona iqiniso kahle kahle babezosithumba bezosibeka ebumnyameni ngoba bayazi vele ukuthi ukwazi into engekho okusho ukuthi ufana nomuntu oyisigqila othumbekile so abelungu ke bebezela ukuzosithumba inkolo iRoman Dutch law ibihamba nani ibihamba nenkolo needucation ihamba nesystem yabo yonke so yonke into yomlungu ibizosithumba njengoba kade sikhuluma nangengane ukuthi bayayijova ingane sasingajova thina yonke into yabi neagenda yobumnyama nenkolo ke futhi ngokunjalo istory sabe yiningi bazakhele zona izizuke ezihamba neagenda yobumnyama engelona iqiniso for ukuthumba imiqondo yabantu. Siyabonga. Hayi siyabonga. Yes babuduma hayi sabonga hayi izwakala kahle hayi sabonga kakhulu babuduma athi sibo ngibona isandla la Israel ngibona isandla la babutombela ngibona isandla sakho baba the floor is yours baba yes angibonga mntaba bayi ubabuduma okunye ngathi uhlala enhlizweni yakho uyabona uma eqalekisa le ndaba ukuthi ukuphila kwethu savele emazini kepha njengoba sesiphila impilo yangaphandle kwamanzi sesiphila enye impilo lapho uyibeke kahle mayibekisa ukuthi umntwana mayekhandeke eswini ukhandeke endaweni enamanzi oba sesibona mabo umuntu wesifazane esebeletha kuqala ukukhuma amanzi qala bese bathi umntwana useseduzana enye into uma singathi angithi uma usomntwana uyaphila eswini isisu sivalekile kodwa once waphuma eswini waba ngaphandle uma ngathi usiyabuyisela futhi eswini yeke usaphila okusho nathi saphuma emazini saphila impilo yangaphandle ungathi usibuyisele emazini ngeke sisaphila oba sesinempilo yakuphi yangaphandle njengayo umntwana manje sephumile eswini kade ephila kodwa mase uthi uyambuyisa futhi eswini usengafa lo mntwana ngeke saphila le nto lenike yenzeke babuduma lena uthola ukuthi mina ke ngiphuphe ke ngingene emanzini ekujuleni kwamanzi emcabangelo wami bese kufika ukuthi ngoba ngisemanzini ngizophefumula kanjani kodwa ngiyithole ngiphefumula ngiphakathi emanzini ngiphefumula impela nje nakho sengikwazi nami ukuphefumula emanzini mhlawumbe ngizama ukufaza ukuthi mhlawumbe kungenzeka ukuba umuntu uyatshengisa ukuthi savela kuwona amanzi ngoba noma nami ngisengazi ukuthi wenziwa yini ngibone lento le enye into lapha ngazi manje uyabona kunelinye ilanga lapha ngiphuphe umhlaba ubhubha ngelanga ngaphupha lapha nje ngibona kuvela amalanga aba-3 aba-4 amalanga evela emkhathini lamalanga kwase sengathi kunelinye ilanga esizophuma ekuphumelelanga njengoba bathiwa kuyasa kuyantwele zazo kwase khuluma izwi kimi lathi uyabona lela langa elizophuma wathi mangaphela liphume kube sekubhubha umhlaba wathi njengoba libona kahle kuyasa kulo seseduzane ukubhubha komhlaba sekungangokusa ukusa umhlaba ubhubhe okunye futhi ngiphupha ngibona kuyabhubha umhlaba mhlawumbe amanzi asechithe umhlaba wonke umuntu uyagijima kodwa uvala kungabi nalo uvalo lokuthi nami ngiyabhubha kodwa ngenxa yabantu abazobhubha kodwa ngibe nesibili sokuthi ngigijime ngijabulela ukuthi waze waba mkhulu uNkulunkulu manje abantu into njengalezo okunye mina amaphupho ngingabanaki kakhulukazi kodwa yona amakhulu inkulumo enjalezi siyabuya isithombe ukuthi no uNkulunkulu uyakhuluma nomuntu ngokwamoya yize sisenyameni ethu sesikholwa into esenyameni kakhulukazi kodwa kwamoya usibuye saqondi kahle uma sezothola abantu abazokwazi ukuthathulisa kahle ukuthi ngokwamoya ubuye kusebenzeke kanjani futhi usenyameni kodwa kube khona into kwamoya futhi ezenzakalayo ongeke ukwazi ukubona uma usubuyele enyameni ngokuphelele waphaphama kuzona yilokho nje mfethu edama ukucizelela ukuthi ziyenzeka lezi zinto njengale
Sabonga kakhulu bamntombela. Sabonga kakhulu ngokuchazelela okuhle nokufakaza as well indabeni le yamanzi. Sabonga kakhulu baba, sabonga kakhulu. Kuyezwakala. Ngizocela nje baba ungehlisele isandla ukuze ngibheke ukuthi ngabe sikhona yini esinye isiphakeme. Hayi, ngibone ngathi ku right so far. Baba Duma ngazi before ngidlulele komunye umbuzo mhlawumbe khona ukuphefumula noma ngingadlulela nje kuona ngijombele kuona umbuzo. Mhlawumbe ngiyacabanga kuzoba ukugcina ngibuka isikhathi. Ngicela ukuzwa ngawe nje Baba Duma. Hayi ubaba useqedile yabona njengoba eseyibeke ngalendlela ayibeke ngakhona. Useqedile nempilo vele baba impilo yangampela ile esemoyeni hayi la inyameni. Njengoba sengishilo ukuthi umuntu wangampela uwumoya. Lena igobhozi lelakhe lomuntu kodwa umuntu umoya okusho ukuthi impilo yangampela isemoyeni. Lento ngizoyifanisa nani? Ngizoyifanisa njengesikhova. Isikhova kahle kahle emini siyalala ngithi isikhova. Then ebusuku sona siyavuka. Nathi futhi basikhohlisa abelungu mabe sitshena ukuthi la masuke siphila kanjena sisuke silokhuzile sisuke siphile emhlabeni kahle kahle impilo yangampela original life ile yasebusuku ngoba umuntu akakwazi ukuqambela amasphosiso uyakwazi ukumbona and ayikho into ongakwazi ukuyenza ungena emanzini wenza yonke into and futhi umuntu akakwazi ukuqambela amasphosiso ufika utshenwe ngaye ngisho noma akuthiwa ufuna ukwenza into embi mawunethonge liphilayo uyathanyiswa ngaye okusho ukuthi impilo yangampela ile ewumoya le esikuyona impilo yokukhohliswa le yenyama kahle kahle ukulala kwethu ukuphila kodwa bese kuthi ukuphila kwethu njalo yilokhu esilama masuke sivukile sisuke silele kodwa uma silele sisuke siphila ngoba umphefumulo wona awufu uphila yonke indawo ingakho kamaphupho kufanele uwagade okusho ukuthi lento yokuthiwa umuntu usukelele nje usuke into engasho lutho ayikho umuntu akalali usuke ephila iyona impilo yangampela futhi le esiphila le enyameni siyakwazi ukuthi sikhohliseke lesemoyeni awukwazi ukumkhohlisa umuntu ngempilo yasemoyeni okusho ukuthi impilo original ile yasemoyeni vele umuntu original ule umoya hayi lo inyama yingakho umuntu mayisu ebuye emakhazeni eseshonile uyake kukhulunywe naye engekhulunywa nomoya wakhe eseshonile kukhulunywa nobani kukhulunywa no-original womuntu ngoba umuntu umoya okusho ukuthi impilo yangampela original iwumoya ayiyona inyama so uma ugade kakhulu izibonakaliso zakho wayilandela yonke into yakhe ihamba ikhanye ngoba impilo iqale emoyeni ukuze iphumelele enyameni ngoba iyona impilo yangampela le yasemoyeni umuntu uhlukene isigaba ezimbili. Yes hayi sabonga kakhulu Baba Duma sabonga kakhulu mhlawumbe ngiyacabanga ukuthi ngabe ukuthi ukhona iphakamisile akekho okay no ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe sengingafunda iphonto elilandelayo ipoint elilandelayo likhuluma ngokuthi inkanyezi le ehlezi ihamba nenyanga eyini noma mhlawumbe isho ukuthini esingathi mhlawumbe simpuleleke ngayo ngicela ukubuyisela kuwena nje izintambo sesisalele u19 minutes u18 minutes njengamanje ususalele siyabonga sibheka ngenkanyezi lehlezi ibe seceleni kwenyanga ukuthi ngabe iyini leyankanyezi leyana njengoba siye sikuveze kaningi ukuthi masikhuluma ngeinkanyezi sikhuluma ngemimoya kuyaphilwa sesike sakuveza kaningi lokho leya nkanyezi lana iyikhaya labaprofeti khumbula ukuthi lana eAfrika sinesidalwa esibizwa ngonani esibizwa ngomama unomthethokazi okuyisidalwa semthetho imithetho inganyelwe indlovukazi abantu abaningi abakwazi lokho imithetho inganyelwe indlovukazi ngoba indlovukazi iyona yanikezwa iblueprint yomhlaba inikwa ubani inikwa umenzi wakho konke yayisisifumbathiswa indlovukazi njengoba umhlaba ukhona wakhiwe yini ukhavwe indlovukazi njengoba siyayisisho ukuthi sikhulume ngesibhakabhaka ukuthi isibhakabhaka ke kukhulunywe ngendlovukazi ulento lena umama unomphethokazi uma wethu ke loyo isibhakabhaka yes isona ke isibhakabhaka usuke usibona phezulu njengoba ubona sengathi kuhlaza kusuke
kwamanzi konke laphayana kusuke sesuchaze kakhulu kodwa lo mlando kodwa masuke sibuka phezulu kusuke kwamanzi sonke yes isibhakabhaka siyindlovukazi ke isona ke okuyisona sona esaphathiswa izinto eziningi kodwa sesuchazile lo mlando sekukwenza nje just ukuthi khona bezobona abantu so iyona ke indlovukazi ephathisiwe izinto eziningi ezithinta umhlaba even nale yankanyezi ehamba nayo eceleni iyikhaya labaprofete ukulungisa umhlaba kodwa yonke into iqala kumenzi wakho konke bese iwelela kuyona indlovukazini ngoba thina lana eAfrika ngiyafisa ukuveza lokho iAfrika ayiyona ifatherland iyimotherland izinto zethu zisuselwa emoyeni zokuphila lezi esizibonayo ifamily structure isuselwa emoyeni ama-twins asuselwa emoyeni njengoba sinama-twins asuselwa emoyeni izinto eziningi zethu sizuselwa emoyeni njengoba ngokwesintu indlu yakababa or indlu kakhulu kubese sekuzoba indlu kakhokho abanye bathi ugogo ngeke ehlukene indawo ngokubiza ayibizwa ngokhokho kuthiwa indlu yakakhokho ibizwa ngani ibizwa ngomama kuthiwa indlu kagogo ikagogo bese kuthiwani ikakhulu ngokweqiniso ngokwethu thina umuzi or indlu usuke wenzani usukubizwa ngomuntu wesifazane nomhlaba ke futhi unjalo lonke isuka ngokomhlaba ngokwasemoyeni umhlaba unganyelwe umuntu wesifazane umenzi wombathisa amandla umuntu wesifazane okumama unomphethokazi okwakuyisibhakabhaka so leyankanyezi ke leyana iyikhaya labaprofeti yingakho kunesidalwa esibiza ngomama unomphethokazi leso sidalwa leso isona esuke simele imithetho isidalwa umama unomthethokazi yes khumbula ukuthi umama unomthethokazi ubuye futhi ayicane abomama unomkhubulwane kusuke kusakhulunywa ngaye futhi makukhulunywa ngomama unomkhubulwane aphinda ayicane azoba umama unomhoyi kusuke kuyena futhi izinto eziningi emhlabeni zinganyelwe yini zinganyelwe iyona leyandlovukazi liyana njengoba sikhulume nangabantu futhi achaza ukuthi kwenzeka kanjani amanzi awuma wethu la ngisho njalo njengoba sesichazile ukuthi even esibelethweni uqala ini ingane iqala emanzini amanzi awuma izinto eziningi zinganyelwe uma so umhlaba lesikuona imotherland not ifatherland ngoba ngokwesintu sethu thina indlu isuselwa kephi isuselwa ngokweuniverse ngokweuniverse nangokwendlu kwethu siyesibize umuzi ngomuntu wesifazana angazi noma iyazwakala lento engizama ukuyichaza ngoba nale yama-twins futhi kunemimoya ehamba idabuli esebenzisanayo imiphi leyo moya na kunesidala ongakhulunywa lutho ngaso kakhulu esibizwa ngomama udunga ngishilo ngathi indlovukazi yayiqana yaba yini yayisiba unomkhubulwane angithi yamela ezemvula zimelwe yini umuntu wesifazana okuma unomkhubulwane le ndlovukazi ke ngikhuluma ngaye ngithi iyiwele la mama unomkhubulwane ibizwa ngokuthiwa yona umama udunga iyiphi leyo ndlovukazi amafu arepresent umuntu wesifazana amafu yingakho ke ukuze kunethe imvula qalani uqala amafu uqala bese kunethe imvula ama-twins ayahambisana yes so lento yama-twins isusela kwi-universe yonke into yethu isusela kwi-universe kunezidalwa ezihamba nga-2 ezisebenzisanayo umama unomkhubulwane nomama udunga yebo masikhuluma ngomama udunga sikhuluma ngamafu masikhuluma ngomama unomkhubulwane sikhuluma ngemvula ayikho imvula kahle kahle ke ukuze kufike imvula qalani kube khona amafu then bese kunethe imvula ama-twins lawo akugcini lapho futhi siphinde sizoba nendlovukazi le ngikhulume ngayo ngathi irepresenta izinto ezimbili nayo ama-storms ogogo bethu ababesha amaqophi beyimemeza ebizwa ngokuthiwa ubani abanye bathi umama uOya kodwa siyisithi thina leAfrika umama uNolibali nayo futhi ihlukene isigaba ezimbili iyodwa iyona lemele ithunzi lokufa njoba kade ngikhuluma ngawo ngichaza iphinde futhi izomela ini iphinde futhi izomela ukukhuza iphepho njoba okhokho bethu babekwazi ukushaya amakopi bekhuza iphepho babememeza lo ndlovukazi nayo futhi ihlukene isigaba ezimbili yonke into yethu isuselwa kini isuselwa kwimvelo ngiphinde ngichaze okunye futhi njengoba kunomuntu wesifazane nomuntu wesilisa nemvelo futhi sinomana nobabwethu angikuphinde lokho njengoba kukhona umuntu wesilisa ngokwenyama
nomuntu wesifazane. Nangokwemvelo futhi sinomuntu wesilisa sinomuntu wesifazane. NgesiNgisi bake bethi masculine ne-feminine energy. Imimoya edonsayo emhlabeni u2. Yingakho ke ikhulunywe ngani? Kukhulunywe ngokushisa kukhulunywa ngelanga bese kuthiwa siyinzalo yelanga. Ngoba ilanga kuthina ukushisa kurepresentani? Kurepresenta ini? Kurepresenta ubaba. Njoba kuhlezi kuthiwa siyinzalo yelanga. Yes, ilanga liwubaba kuthina. Yangithi uyabo. Sona njengoba ubona ke la emhlabeni kunomuntu wesilisa nomuntu wesifazane. Okusho ukuthi ilanga lirepresent umoya womuntu wesilisa. Uyakubizwa ngokuthiwa i-masculine energy. Then umuntu wesifazane urepresentwa yini? Urepresentwa yena izibhakabhaka, inyanga, amanzi. Kuyaye kubize ngokuthiwa yini? Kuyaye kubizwe ngokuthiwa i-feminine energy. Okusho ukuthi umhlaba udonsa ngama energy awu2. Okusho ukuthi sinomana sinobaba thina. Futhi umhlaba uhlukene igaba ezimbili. Ngiyacela ukuthi ngiphinde futhi ngichaze okugcina ngci lokhu ngoba nako kubalekile nako. Umhlaba uhlukene igaba ezimbili. Uhlangothi lako baba lutholakala phi lona? Uhlangothi lako baba lutholakala emkhathini njengoba sikhuluma ngelanga. Bese kuzothi uhlangothi lako mama litholakala ngaphansi komhlaba. Masikhuluma ngalomhlaba ongaphansi komhlaba la sithi kuyaphilwa uhlangothi lwethu la komalume. Bese sekuzoba umkhathi ilanga uhlangothi lwethu la kobaba. Yingakho ngeke ngiluleke njalo ngithi uma kuukuthi izinto zakho zinongalungi sebenzisa kakhulu namanzi mixer. Khona omunye umuntu uthola ukuthi uyathandaza athi ngisabathe ngiyathandaza hayi akulungi. Ungathola ukuthi wena uphethwe kakhulu izidalwa zamanzi ngoba amakhosi asihlukene kabili. Sifike sibe namakhosani omkhathi njengoba sengishilo ngathi simasikhuluma ngelanga elanga. Siphinde sizoba namakhosi amanzi. Yabo igaba esimbili lezo ubaba nomama. Ngokokuphila ke kwethu la physical ke kwenze ukuthola ukuthi ingane ibiza isibongo sakababwayo iyocela ithandaza kababwayo kanti ibiza isibongo esirong ibelonga komalume. Nasemoyeni futhi kuyenzeka ukuthi into zakho zingakulungeli zingahambeli phambili ngoba uyathandaza usebenzisa kakhulu uhlangothi lonke kanti wena ngokwakamoya uphethwe ngaphansi komhlaba. Ukuthandaza ke kuhlezi kuyinto enhle kodwa la komalume connectwa kanjani nohlangothi la komalume? Wokuthi ngelinye ilanga usuke umemeza idalwa zaseAfrika zonke uye emanzini bese umemeza idalwa zamanzi ufike uyigcwilisa umzimba wonke. Uyigeza umzimba wonke ukhona ube umuntu oyiconnecta namanzi. Usuke uconnecta nezidalwa eziphila ngaphansi komhlaba ngoba la ngaphansi komhlaba kuyaphila kuphila idalwa. Lezo idalwa zirepresentwa yini? Zirepresentwa amanzi. Umsamo wethu urepresentwa amanzi ongaphansi komhlaba. Lo phezulu umsamo wethu urepresentwa yilanga nezinkanyezi. Ukushisa kwelanga bese sekuzoba izinkanyezi uhlangothi la kobaba. So ngizama ukuveza ngokujulile ukuthi imvelo thina yonke into yethu isuselwa kephi? Isuselwa lapha yana kwimvelo. Angazi noma mhlambe bayi understanda yini ababukeli. Ngizozama ukudedela ngizwe mabe nombuzo. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga nje ukuthi sikwazi ukuhlangana sibe ndawonye sikhulume lezi zinto ezijulile ezingakhulunywa. Ngiyacela siphinde sihlangane nangokuzayo futhi useyongithinta kumhlonishwa ukuthi yipi date eyogcina kuvunyelwene ngayo iphasile. Then ke sizobe sesikwazi ukuthi nje siphinde futhi ke sihlangane nibe nobusuku obuhle umdali ebe nani nesidalwa zonke zaseAfrika nabaprofeti bethu bonke besibheke bebe nathi. Ngiyabingelela kubalandeli nababukeli ku YouTube. Ngiyacela ukuthi uqala ukufika kuleli page usubscribe uklikhe nebell khona uzokwazi ukuthola wonke amavideo azalokho engena sicushisana nabafisa ukuba ingxenye yamaklasi. Ngiyacela ukuthi bethinte le number lena iphayizayo laphezulu. Inamba lena yamaklasi kumuntu ofuna ukujoyina amaklasi akwazi ukuthola uhlelo lamaklasi ukuthi lumi kanjani nawe ukwazi ukufika ube ingxenye emaklasini. Siyake senze i-Google meeting. Uyake nje uWhatsApp then mase kuzoqalwa amaklasi bese sewuthunyelwa ilink. Ilink iyona ke kuthatha ikufake emaklasini. So ke kusetshenzwe kakhulu ngelink kodwa ufunayo ulwazi lamaklasi then angacushiseka kule number lena ephayizayo phezulu.
bese sekuzoba-ke yilaba abasuke befuna ukukhuluma nami straight. Inamba kokuyiyona yona esebenzayo ilena oka-073 1887 427. Uya-WhatsApp-ke kuyona, ushaya nje u-WhatsApp kuyona, and then bese-ke sewubuza lokho ufuna ukukubuza ngikucushise, ikakhulukazi kubantu abaney'phiwo abangayi-understand. Thole ukuthi lo muntu uhlezi ephupha amanzi, uhlezi ephupha izinto ezi-strange, engazi ukuthi kwenzakalani ngempilo yakhe, ngoba abantu abaningi baba ney'phiwo zigcine sey'dlala abantu bengazi. Uthole ukuthi omunye uyahamba umuntu uyothwasa, akufanele nanokuthi athwase, akuyona yonke imimoya ethwaselwayo. Thole ukuthi usezodlala abantu. Abantu abaney'nkinga nje ey'hlukahlukene ey'thinta ezakamoya bangangithinta kuyona le namba lena ephayizayo manje lapha phezulu. Nase befuna ukuyi-align-a nemvelo, ukuthi kuyi-align-wa kanjani nemvelo, nokunye okuningi okuhlukahlukene bangacushiseka la kule namba. Siyake singakhokhisile nkosi yami, kodwa uyakusiphuzise lowo drink onawo. Uma ungenawo futhi usuke ungenawo, sikucushise ukwazi ukuthi nawe into zakho ziqaqeke empilweni, ukwazi ukuxhumana nemvelo, ukwazi ukuxhumana ney'dalwa. Siyabonga.